Siyabingelela ababukeli emakhaya. Dokotela wenu lo Mgibe'wensizwa eHammersdale eMpumalanga, Hammersdale. Duzane neMaritzburg, duzane neTheku phakathi nendawo. Namhlanje ngiyathanda ukuthi abantu bazi ngey'pesheli ezikhona mhla ka-2 Mgqibelo kuzobe kuney'pesheli ezobe zikhona la ekhaya ezobe zenzela. Zobenzela isigubhu sika-3.5 iy'pesheli ey'khona. Iy'gubhu la ekhaya iqala ku-7.5 kodwa uzobe uthola esika-3.5. Nenhlanga masoka ezamasoka nosisi abafuna ukuthi bathandeke bagane kube kuhle ziqala ku-2.5. Nesigezo sizobe sikhona, nekhombo-ke kadokotela uMgibe'wensizwa izobe ikhona. Abantu bazobe beyithola ngoMgqibelo, ikhombo loMgqibelo mhla ka-2 kuzobe kunesipesheli. Nesigubhu esigada ikhaya sizobe sikhona, ugidinga nogodongwana. Sizobe sikhona esigada ikhaya, sizobe siwu-4.5. Abantu-ke abasukumele phezulu baphuthume babone udokotela ukuze bekwazi ukuthola iy'nto zabo. Ney'gezo-ke zikhona, iy'gezo ey'phuzwayo, ey'gezayo kubantu besifazane bazobe bey'thola, zizobe zikhona ngamanani aphansi kakhulu ngoba kuzobe kunesipesheli kwadokotela uMgibe'wensizwa. Nikhumbule-ke madoda, izinto zokuphakama zizobe zikhona kodwa yonke into yokuphakama izobe u-3.5. Yonke into yokuphakama ongayicabanga ekhona kwaMgibe'wensizwa oyaziyo nawe nosake wayibona zizobe zikhona. Ngiboneni ngoMgqibelo ekuseni. Nikhumbule ukuthi ukusebenza kwala ekhaya kuqala ekuseni ngo-9. Abayogeza baqala ekuseni ngo-9. Abayophalaza bazobe besetshenzwa ngo-10. Abazobe bezophalaza amadliso abazophalazana ngo-10 ekuseni kuzobe sekuqala kuhamba kuyosetshenzwa. Ngiyabonga.